akazangeni njalo akaze khona abuqhamusa ngene Ayun. Ayingasho nduku fezela semkanje ngaphuka isagela nokwenza lolu hlobo oluqinile lenduku ngayiqinisa kakhulu ngapha futhi kudlayedwa hamba ngoba uzothi ubusuku buchiphiza inyembezi usufuna ukushansa ngoba usuyibonile inkunzi uthi ixegile ngingavile amasendela yankhona manje bazobona babhekiswa sinolanga sosivula inhliziyo imbi yabo kubeka ngayo kukhuluvele nokudla yedwa kodwa uyambona udlile ebusuku udlile la nkomo isizobuya bonke yakula ufuna udinga uqashelwa ngempela abantu beshinga kanje egula nanokuthi umeke waba right sizohluleka kumcontrol shona khona mpembe uNkulunkulu wami